Clean Up My Country isiqhamukele nento enhle kakhulu. La sine campaign eqhamukile kwathiwa ake siyibambe le campaign lena sisebenzise okuvuleni amathuba kubantu abangasebenzi abahleli emakhaya nabo bekwazi ukuthi befihle indlala. Sibonga kakhulu nje ukuxhaseka sesikutholile nomphakathi wangakithi nekhansela la ngakithi kwakhona likufakayo. Ngibingelele nonke babukeli emakhaya, igama ngoSimangaliso ngokwamtshali, uMagalela Gase njengengonyama, uLinda Mkhonto, Tselenduna, umase avutshelwe echobeni, uKhondlo ukugemisa. Bafowethu bayebesho ke nabaziyo bathi nenkosi ayiqedwa. Njengoba nazi ke lolu hlelo lenu zikhiphani emtshezi. Uhlelo olubaleke kakhulu, ikakhulukazi kuyizakhamuzi zendawo yakithi emtshezi. Kodwa isupport yalomsebenzi siucela umhlaba wonke wase South Africa ukuthi sibone isupport ngokuthi uyalike uyashare wenza wonke umsebenzi. Njengamanje ke silana enkwezela eWembesi la khona kune campaign ethile eyenza umsebenzi othile engeke ngichaze ke mina, kodwa engizodedela ukhansela uMadinane okuyena yena ozosithatha asibeke ukuthi le campaign isukaphi and kwenzakalani ngayo. Uyena uyobe sechaza konke ke. Siyabonga kakhulu ke babukeli esalandela. Angibingelele mfowethu Simanga. Igama lami ke nguMondli ngokwaMadinane, ward councillor khona la eWembezi ward 9 ngaphansi kwenkosi langa libalele local municipality. Ngithunywe umbutho kaANC ukusebenzela umphakathi. Clean Up My Country isiqhamukele nento enhle kakhulu. Lapho khona kucleanwa khona indawo yonke yaseScott noma yaseNkosi langa libalela. Abafowethu benza ngokukhulu ukuzinikela, abathatha entweni and kuthathwe labantu abahlele emakhaya. Ngiyathanda ke mhlambe ukuyiveza le mfowethu umfoko wamtshali ukuthi siyafisa ukuthi umasipala uma kuphuma amathuba omsebenzi oEPWP bebakhonside labantu abazinikelile kulesi sikhathi esinzima kangaka ukuthi umuntu athathe isikhathi sakhe sakwakhe ahamba yoklina ayenzele ukuthi thina singabantu baseNkosi langa libalele sihlale endaweni ehlanzekile kakhulu. Siyabonga kakhulu kubafethu ngoba konke abakwenzayo bakwenza ngokunikelwa futhi ababheke inzuzo abakhokhelwa lutho ngalomsebenzi abawenzayo, bawenza ngothando nangokukhulu ukuzinikela. Sizosebenza kakhulu ke nabo siyayicleana ke country. Sizosebenza ngokukhulu ukuzimisela nanokuthi ama contributions sizowenza kubona sinikele ngalokho abafisa ukuthi sinikele ngawo. Njengamanje ngeke ngathinta nje umasipala wathi uzoletha manje truck ezozoqoqa lo doto suqoqiwe no plastic sesibatholile ama mask akhona sifike nawo sathola nokuthi ke phela sithi ukwehlisa ngoba nelanga liyashisa. Siyafisa ukuncenxa abafisayo ukulekelela ukuphosa isandla baphosa isandla. Asidingi imali kodwa sidinga izinsiza kusebenza njengamahala siyawadinga, obushi siyabadinga, amalokhunjana amafosholo siyawadinga. Yazi ke into esengiyithandile ke ngale campaign ekhona ithimba kakhulu esisebenza nalo ke lithi lifisa ukuthi next week Saturday sizophuma umkhankaso siye eWembezi emathuneni siyocleana because lapha yakulela abathandiweyo bethu, abazali bethu, abafowethu, izingane zethu. Sifuna mfethu umfo waSimanga lapha siyocleana because siyabuka ukuthi awasekho esimeni right. Sizophatha imshini, sizophatha amahalavu, konke okuyithuluzi lokusebenza sizobe siphethe lapha ya. Sizoqala ngo8 ekseni kodwa simeme iWembezi yonke ukuthi beyingxenye yokuthi siyocleana lapha emathuneni. Sifuna ukushiya kuhlanzekile, ukwazi ukuhlonza nethuna lakini because ibhlungu lento uma usufika emathuneni awusakwazi ukubona ithuna lakini, kodwa sizimisela ukuthi sizosebenza sisebenzele lo mphakathi. Into esifuna ukuyiqinisekisa kakhulu, asifaki inhlangano kulento. Asifaki inhlangano kulento ngoba izofika iyona. Befuna ukuyithatha political. Uma siyenza lo msebenzi asigqoki even imfanekisano yenhlangano. Imfanekisano yenhlangano sigqoke endaweni efanele la kufanele siye khona siyokwenza lokho kufanele sikwenze kwenhlangano. But le ithinta umphakathi wonke, isakhamuzi sonke saseningizimu Afrika. Ngiphinde ngibonge nako somabhizinisi asebeqalile balula izandla njengoba sibona kunama drinks akhona. Sihambele somabhizinisi bendawo sacela besinikeze idonation ama drinks ukuze mabeqeda ukusebenza bekwazi ukwehlisa ngoba njengamanje sekuyi tea time sekuzoba
nokuthi ngopast 11 sekuyaqedwa ukusebenza bethole nokuphuzwayo bese bayakhuleka beya emakhaya. Siyabonga kakhulu. Angibonga ukuthola ithuba. uMr Dludla lo khuluma enkwazela ku Ward 9 phansi kwekhansela uMadinane. Siyabonga kakhulu. Thina sike CNPO sisibiza ngo Clean My Country ngaphansi kwewembesi. Lolu daba lisuka kude kabi sesisaba la eScott eMtshezi. Sebenza kakhulu ngokucleana kuma dumping site, sicosha yonke into ekuthiwa iphepha. Sibonga kakhulu nje ukuxhaseka sesikutholile nomphakathi wangakithi nekhansela la ngakithi kwakhona elikufakayo. Abantu ababasebenzi sebekutholile bajabule kakhulu. Sithola ngisho okwelunch, sithola ngisho ama-masker asebusweni, ama-mask emlomo. Sesithole konke into, kodwa ke noma kungakaneli kwabukhansela usasithembisile. Inhloso enkulu kama Clean My Country ukuthi sakha amathuba omsebenzi, sinciphise indlala, sinciphise ubhubhane, kungabikho umuntu ozothi yena akasebenzi. Njengamanje abantu bakithi ke namaphethelo ku Ward 9 kakhulukazi basavolontiya nje, kukho basakutholile, kodwa siyathembisa ukuthi kuhamba kwesikhathi kukhona abazokuthola na ukuze bebeke isinkwe etafuleni. Ngiyacela ukuthi ke nisupport emphakathi wakithi nonke, umasipala wakithi ilanga libalela support, ngoba kuyona into ebase noma eaffiliate kwi political party. Lento le ingabafundisi, ingeyamakhosi, i-non-governmental organization okuma Clean My Country. Ngizocela ukuthi nangu uza kwethu la uThami naye ke ukuthi qaphu kancane ekuchazeni. Siyabonga. Mina nguThami wakanyathi ku Ward 9 ngaphansi kakhansela uMadinane. La sine campaign eqhamukile, kwathiwa ake siyibambe le campaign lena sisebenzise okuvuleni amathuba kubantu abangasebenzi abahleli emakhaya nabo bekwazi ukuthi befihle indlala. Kube sesizama ukuthi ke abantu sibanxenxeke, sibachazele, sibatshela ukuthi nawo kwenziwa ukukhandwa amathuba omsebenzi. Njengamanje ke siphe kwawo nangu nokhansela uMadinana naye useyafika kuthina naye khona naye akasixhasa ngakho uba Madinana usiphathela nama gloves zonke lezi zinto lezi. Kodwa ke besicela ukuthi ke unosafisa nayo nethubo oyibonayo lento asondele eduze ezolithola ithuba, ngoba sisana kwamanye ama section kahle kahle asikho ngaphansi ko Ward 9 kuphela. Wonke ama ward siyawangena, yikho iward esingeke sifike kuyona, ngoba ngisho edolobheni siyofika phakathi. Kahle kahle singaphansi ka Clean My Country umtshezi wonke. Ngoba siklina umtshezi nawo azange siwubamba ukuthi ngoba sila eWembesi sesizogcina la eWembesi, cha, njoba ngisho ukuthi nasedrobheni siyafika, fanele sifike khona, sinawo ama date sihleli phansi esiwahlelayo. Nangapha konke abamhlophe singafika nakhona, ukuze ngoba khona ke phela ke abathathelwa umgomo, kodwa nakhona ukubafundisa ukuthi umuzi nomuzi sicela ukuthi umuntu abe nomgodi, lapho umgodi ke akwazi ukushisa emgodini amaphephe engabe uvanzi.